Ake sithathe leli thuba ke sinibingelele kizo zonke iy'ndawo la kufinyelela khona lo mqhafazo kuLesibili kwi-1 enyangeni ka-October. Lapha-ke simphathele iy'ndaba ezihamba phambili ezithinta ama-students ukuthi ayabuyela emaresi ngoLesibili, kanti ngoLesithathu ayaqala amaklasi kuyafundwa kuqhutshekela phambili. I-EFF ithathele leli thuba yahloniphwa ngumongameli waseZimbabwe ongasekho emhlabeni njengomunye wamaqhawe ahamba phambili ekulweleni inkululeko Afrika yonke. Balale bengalela abalandeli maskandi mabezwe ukuthi uMthandeni Manxele owaziwa kakhulu ngegama elithi IGcokama Elisha nendlaba ephika lizothenga imoto yohlobo olihamba phambili i-Range Rover. Lapha simbona ephethe ispeki futhi mase kuba incwadi ezimgunyaza ukuthi imoto eyakhe futhi akabakweleti lutho esitoro njengoba imoto eyithenge cash. Lapha kuvela ukuthi kade kuhlelele kahle kakhulu ukuyikhipha le moto esitoro, bathi uyikhiphe cash no deposit, nangendlela agqoke ngayo kuyameshelana nemoto. Insizwa yaziwa ngey'ngoma ey'ningi zayo ehlabahlosile esingabala kiyo Lavisto, uJessica kanye neZanofobia, kanti futhi yaziwa njengensizwa eletha inhlanzeko emphakathini. Ey'nkundleni zokuxhumana ekhasini leSolezwe kusolakala uMlindo the vocalist ngokweba ingoma yomunye uzwakaba kade-ke obambisana naye kwelinye iqembu lomculo. Bonge Mhlawulo osola uMlindo ngokweba ingoma yakhe uyafaka isicelo kubaphathi bukaMlindo ukuthi kumele bemkhokhele imali engango-500,000 emva kokuba kubhuntshwe inhlelo zokukhipha ingoma noMlindo. Lawa ngamagama aqoshwe yiSolezwe emva kokuba bathe baxhumanile noMalibonge wazikhulumela, kanti uMlindo uvumile ukuthi le ngoma babeyenze njengeqembu. Dr. Malinga ushiye abantu abaningi belindele ingoma yakhe izophuma ekhuluma ngokungalali njengoba abathandi bomjuxuzo bafise engabe leyo ngoma seyiyadlala kumanje. Uthi mhlazane ekhipha ingoma ekhuluma ngokungalali wayengazi ukuthi izogcina kuwumkhuba ozothandwa ngabantu abathanda ubumnandi njengoba sebehlale bembuza ukuthi kuyalalwa na. Uthi ngokwenza lezi ngoma usuke zama ukukhuthaza ukuthi abantu mabangalali mabavuke besebenze njengoba isiZulu sisho sithi ayikho inkomo yobuthongo nayo usuke sebenza. Ushaye sakhe insizwa sencane ecula umculo kamaskandi ezinzeko lase-Middle East eyashaya ingoma echaphela eshiya abantu bebamba ongenzansi bengawuvala umlomo ngengoma yayo. I-Friendly Live Guitar Competition event ezobe ise-Student Center mhla ka-5 October 2019 ngo-11 isikhathi insizwa ushaye sakhe izobe ikhona ithi nilindele likhulu kulo mcimbi.